emhlabeni kodwa Nkosi uJesu Baba Nkosi uJesu lapho ohleli khona ithula le ngini announcement enzima kakhulu kahle South Africa mina ngirishi ngqwa kahle yona announcement ebengiza yabo nje ngithile kusile ngihleli la ePowers ophaqa bambe 5 beyond laba anginakile akunankinga kodwa I overall yami eduvela anginakile iskipa sami se5 beyond anginakile yabo just relax kethwa intombi zami zonke zibone ngathi ayikulula ku week mazithi ukhona ngithenana naye sivele zithi ngosikuzalele quality kodwa babuye ingane yami ngine ngane zo3 baba plusana umbekezelo umelizwe which means South Africa ni parent sekwethu sekela mantombazane ngikhuza kokugcina manje ngiyanicela ingane ayisona isici but ngiyacela mawusune ngane phela yekala into ogqoka ikipa zo ANC no IFP ngicela nje nigqoke nje ngibone uma ngane yami uthi no mos umuntu bamuhle noma senengane ukuthi kuya ngathi uyayikhohlwa ukuthi ubani ngicela ngeke ikipa zama ANC man uyazi mawubona ngiposte izithombe zami lapha ku Instagram na Facebook na ku WhatsApp zithi ukubaningi shuthu usuku nosuku mina yabo ngiqoka impahla ezahlashwana kunama couple amabi lapha kunama couples angabuke ongazi ukuthi ingane basebeyithula kanjani isikuni sokushaya kanjani nomuntu wakhe menje ngalendlela encabanga khona kufanele ngibabone etrobheni bethalaza lapha English kazi kuyozalwa ngane so mangishutha ngizama ukunenzela into enzoyifaka kuma screen saver nibe nento enzoyiposta yabo osukwini ukuthi yo abantu eSouth Africa baba nenhlaka ngoba ukubona nawe kunezingane ezithi mayikhulelwe ziposte izingane zabantu baphesheya mayesetetile ngaphinde post ingane yakhe so senzele momishe ngishoyo ukuthi bheka umuntu oshaya naye isikuni risk nje lento le ukuthi ashave kilo umkhulu uzamntwana ubuya kwelenye izwe bengibeka umbono South Africa ngiyabonga ithuba South Africa ukungithelezela sothi izongibona ngivi live hey angazi ukuthi ngathi uNkulunkulu ongizweni usunginethe obligations highway ufuna adopter nje kube kubili uzongibukela nje ngidu live Kanjani ilanga komhlaba okay sengiqalile mana kancane uhleka ngesisuthu manje uzozwakala la evidweni South Africa ke ngisho ukuthi nginemali but ndiwe ngikhandeke ngakhona yona iyangiveza yabo mina yabo mawuse una balance nyana lena ethe ukuthi xaxa ngisho ivoice yashintsha mina ngangakhulumi kanje mina ngangahambi kanje kodwa balance nyana ishintsha ngisho style sokuhamba check ngazi ukuthi angidlali kulelizwe ngathi ngise England ngisho induna engimilile mangimilwa induna mina kuyipi ukuthi ngizoqhona basopudadweni wengalingeki mina South Africa mina ngirishi futhi yabona ngiright empilweni emhlabeni kodwa Nkosi uJesu Baba Nkosi uJesu lapho ohleli khona ithuba